ingulube uma ihulule izala amachwane. Uma ingena ensimini kaBhatata, uma ubamba amachwane wakhipha uzohluleka. Ngoba unethi ungawagona amachwane awu4 wabeke ngaphandle. Bamuza umama ngaphakathi. Mawusababekile uyothatha abanye bangena abawu4 emva kwakho. Kusho ukuthi awukawenza umsebenzi. Mawusathatha amachwane engulube wasa ngaphandle. Uthi uphephisa insimu kaBhatata. Manje kufuze wayeka amachwane. Bese uqukula nangu nozala nesisu sakhe namabele. Ngesikhathi ethi eya ngaphandle siyamlandela izingane zakhe. Uyabona nje abangizo introduce umoya engcwele nje ngilethe ingudlu ngilethe ingadla into ezothi mayehla la phakathi kwenu namhlanje kuzobe ngathi kuselebhodi manje la kuzobe ngathi kuselebhodi ngoba o-small letter S bazobe bejabula bezwe inkululeko ababoshiweyo ngoba mangikhuluma ngo-small letter S ngikhuluma ngolokwazi ukubona izinto singayiboni thina umuze ethi umuntu ngigilazekile ngiboshiwe kodwa engekho amaketa ngo-physically ngoba kusuke kuboshwe ndawo ya-small letter S lo wenza ukuthi makuthiwa uzoya esihogweni isihogo sobe singashisi inyama kodwa inyama isala 6 feet underground kodwa kuthathwa bafowethu